Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale elimale Kanzima wesilisa ngesikhathi eshayiswa imoto ukaBhlungwane emgwaqeni uR102 Everelem. Lo wesilisa kubeka ukuthi ushayiswe imoto emaroon iChevrolet Aveo maqede walimala kaBhlungwane. Abazibonele bedlula ngomgwaqo kubeka ukuthi imshayise maqede wantaza waphuma emgwaqeni walimala kanzima. Bebe sebethinta abezosizo oluphuthumayo iReaction Unit South Africa. Bafike ngokukhulu ukusheshsha bezobona khona endaweni yesigameko. Bebe sebethinta abezosizo oluphuthumayo paramedics for provisional ambulance services nabo abafike ngokukhulu ukusheshsha bamsiza khona endaweni yesigameko. Kubikwa ukuthi imoto le eshayisa umgilo ebehamba umshayeli kanye nentombazanyana ebeneminyaka engu11 abalimalanga neze abebese emontweni. Izimoto ziphoqelekile kuba zihambe kuyilane eyodwa kusasizwa lo olimale kanzima. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko esibashiye bebambongezana. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.